wethu ngesikhundla zabo superintendent alo we-region abefundisi bonke ama-shift khoni amakhoni abashumayeli kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu yanibingelela. Amen. Omama ngesikhundla zabo, mama ongabelikazi, omama superintendent, omama befundisi, ama-shift khonikazi, amadikhonikazi, amagosa, ababhali wenhlalo, isinilo sonke kwelihle igama yabingelela abazalwane. Abasha General, Provincial Captain, District Captain, nama Captain wonke o-Vice kwelihle igama yabingelela. Committee abehleli elungiselela enkonzo uma ngizoqala ngiyabheka ukuthi kahle lenkonzo siyezibize kungezwakali kahle kuthiwe sizovula unyaka kodwa kahle lenkonzo sizo-aligna ibandla ukuthi liqale umsebenzi kaNkulunkulu lilinye. Yeah. Hallelujah. Amen. Okwamthwenje ngizobingelela bese ngibeka isithupha emgomweni. Yeah. Ngincome obaba abefundisi ukuba khona kulenkonzo. Hallelujah. Ngibonge isililo ukuba khona ukuhlonipha isaziso somhlangano bakhona kulenkonzo ngoba kulenkonzo babuhlalo isibakho abantu abasha. Obekwenzeke athi ngizwe umzalwane ethi kuthiwa inkonzo yabasha. Noma kuyinkonzo yabasha thina njengabazali siyadinga ukuzosupporta abantu abasha ukuthi into abayenzayo yinhle. Yebo. Hallelujah. Amen. Siyambonga ke bathandekayo uNkulunkulu ukuthi namhlanje we are starting a journey kunyaka ka-2026. Uma sibuyela emuva ku-2025 kunezinto abantu abangakutshena zona ezikhalisa izinyembezi ukuthi unyaka ka-2025 ngiyengabhekana nalesimo kodwa esizokubona masizoqala nohambo sibonga ukuthi asibedwanga. Moya ngcwele. Hallelujah. Ngithandile isenkosi malithi thina singabokhanya. Yeah. Amen. Uma siqala lonyaka ngawuthanda umgomo uma kwakhiwa indlu akusokalanga namsindo ngoba inkathazo yethu esibhekene nayo emabandleni umsindo. Hallelujah. Amen. Ngaphandle komsindo omunye akekho laphaya nomunye akekho laphaya benwe umsindo kodwa sihlukanisekile. Ngiyawuthanda umgomo uma sizoqala lolu hambo luka-2026 sihambe singenomsindo. Hallelujah. Ngithanda ilizwi uncwadi yomphostoli uPawulu Petro laphaya uma evula umvubaba wesekethe yasekhaya. Ngithanda iverse 6 ethi ngakho-ke sithobeni basibesandla esinamandla. Ngaphandle kokuthoba sizoba nomsindo endleleni. Kodwa masinokuthoba kuzothi noma omunye ephambuka kodwa bese siyathoba
simbonise simbuyise ngendlela yathanda mayiqhubeka ethi inkonde linde kuthi sitha senu usathane siyaphonga njengebhubesi sifuna bazomphesomgwini uma ngilalela yenilanga befundisani uma bekhuluma ngendaba yebhubesi baba uhlala sinothi bathi ibhubesi uma libhodla khona umoya onukayo ophumayo uthi uphuma nomoya ufika izifo sisenoma inkomo sisasifayeni bese siyaphuma singayiboni direction ngenxa yomoya ophefumule ibhubesi onukayo bethele abaphili. Hallelujah. Amen. Ngiyakhumbula ke foka Vulka ukuthi lake lafundwa leli lisi Springs eksene kathabusa ayibonge Nkosi sathuthulana ngoba siyakhuluma ngomsindo kanti sinomsindo vesa umsindo ukuthina awuzobani khona bazalwane umsindo ungathina engaphakathi ethu singenawo umsindo akuswakala msindo ayibonge Nkosi siyambonga uNkulunkulu bebathandayo ngoba inkosi umzalwane onomsindo uyinkosi umfundisi onomsindo uyinkosi mama umfundisi onomsindo ibandla lakheki ngenxa yomsindo okumina ngiphethiba ayibonge Nkosi ngiyathanda ke leli lizwi noma lo mgomo ohlalo weregion ngiyawuthanda ngoba mina uyangivuna mina ngikuthanda umsindo. Hallelujah. Angiwuthandi umsindo ngoba mase ngithe ngiyakhuluma angikhulumi kahle ngakho-ke ngakhetha ukuthi mina nomsindo singezwani kodwa nange umgomo esizonikwa wona ukuthi akuswakalanga nomsindo usinike ithemba ukuthi nathi sizohamba kunyaka ka-2026 sizohamba umsindo ungezwakali uma uvuka umsindo bazosiphumbuza ukuthi kwethwani ngoFebruary ngoJanuary 25 alonke babale Nkosi endabeni yasetshela imnyama ukuthi wathiwa awuzwakalanga umsindo athophala kahle umaniswa amanyama nemithakalo alokwazi ukuthi useseduze nasiseluleko befundisa sabe asihambe singene umsindo osomo senbosisi uma sengizohlala phansi siqala unyaka sifana nabantu abakade bengaboni sifana nabantwana abaselwe uma ke umntwana ezelwe into yokuqala ayibonayo ukhanya uma kususa ukhanya uyakhala. Hallelujah. Amen. Ngizothi ke uma sizoqala lo nyaka asingalahlekelwa ukhanya. Hallelujah. Amen. Ngithe uma ngiseCrowdfield ngomhla ka-4 January ngathi izazi zaziphuma ukuyosihamba sifuna ukuyokhonga umntwana kwahamba endleleni inkanyezi eyayibahola yabalahlekelwa kwabiza ukuthi bafune i-information sebeyifuna kwisitha Jesus kodwa ngizothi masingalahlekelwa ukhanya kala mazisi mama umtshali ayike asifikanga sikalelekile. Hallelujah. Kunyawo yatshelisa setshela imnyama kwi-Durban Circuit sizothi sibonga ukuthi asiqedile ngenxa yomusa kaJehova.
Haleluya. Amen. Uma nje nizonyathela kancane nibabili nibathathu kungezwakali msindo uJehova uzobe khona phakathi kwethu. Inkosi yomusa ayibusise amazwi ayo manje naphakade. Amen. Uya